Lezi ndaba zesikhombisa zehora lesikhombisa ambukeli isigwetho lazo nabukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli nazo ezinohlonze kusihlwa nje. We trust that Prince Makate, Prince Mbonisi, and all those who were challenging for the throne realize that they've come to the end of the road. Nkulu kaZulu umfundisi uThulasizwe Buthelezi usenxuse ukuba kuhlonishwe isinqumo senkantolo yomthethosisekelo esivune isinqumo sikaMengameli wezwe uCyril Ramaphosa sokuhlonza uMisuzulu kaZwelithini njengengonyama yesizwe samaZulu. We can't speak too much on that at this stage. I mean, it's something that's only just been brought to our attention. We still need to take instructions from our client. Selihlehliselwe umhlazintathu kuNdasa icala lokuzama ukubulala, ukuphazamisa ukusebenza kwengalo yomthetho nokusebenzisa isibhamu elibhekene noBellarmine Mugabe nasolwa naye uTobias Matonje. uBrown Mokgotsi uzovela kusasa ngaphambi kwekomiti lasePhalamende eliphenya ngeSAPS ngemva kokunqaba ukuvela phambilini ekhala ngekuzokuphepha. Umphenyi uPaul O'Sullivan yena uzobuya kuleli komiti ngoLwesine. We are taking each game by game, each game as a cup game. Now today we have only Stellenbosch in our mind. We think only about Stellenbosch. We think only about the game of tomorrow. iKaizer Chiefs ithi usekude ukuphela umbango wesicoco seBetway Premiership njengoba leli qembu linemidlalo emibili emqoka kuleli sonto. Kusasa lizotholana neStellenbosch FC bese kuthi ngomgqibelo linqubuzana neimbangi zaseSoweto iOrlando Pirates. Asikubingelele umbukeli sikwamukele indabeni zakusihlwa igama lami noXolo uMamtshali wakwamwali ihlabana elimhlophe qwa. Undunankulu kaZulu umfundisi uThulasizwe Buthelezi usenxuse ukuba kuhlonishwe isinqumo senkantolo yomthethosisekelo esivune isinqumo sikaMengameli wezwe uCyril Ramaphosa sokuhlonza uMisuzulu kaZwelithini njengengonyama yesizwe samaZulu. Now that all possible legal avenues to challenge His Majesty the King have been exhausted, we trust that Prince Makate, Prince Mbonisi, and all those who were challenging for the throne realize that they've come to the end of the road. Undunankulu kaZulu umfundisi uThulasizwe Buthelezi usekhuthaze umntwana uSimakade kanye nomntwana uMbonisi ngokuthi kuzofanele bethobele isinqumo senkantolo yomthethosisekelo bese kwakhiwa ubumbano nokubuyisana eNdlunkulu. Lokhu kulandela isinqumo senkantolo yomthethosisekelo esivuna ukuthi uMengameli wezwe uCyril Ramaphosa akukho lapha aphaphalaza khona ngokuhlonzwa kwengonyama uMisuzulu kaZwelithini njengesilo esifanelekile ukuba sesihlalweni. We wish to take this opportunity to express our heartfelt gratitude to the multitudes of South Africans who have been steadfast in their support and affection for His Majesty the King. Umntwana uThuthukani kaMcwayizeni uthi sekufanele kuqalwe isahluko esisha ngodaba lwesihlalo ngaphandle kokubambelana amaqhubu. Akukho futhi obambela omunye iqhubu. Okwenzekile kwedlulile. Kwenzeke ngesikhathi sakho. Ake sikhuluma ke from now kuyaphambili. Umdonsiswano ngombango wobukhosi sekuphele iminyaka engaphezulu kwemithathu kusukela umntwana uSimakade nohlangothi olwalungagculisekile banquma ukuya enkantolo ephakeme yasePitoli. Wena wendlovu, wena wendlovu, wena wendlovu, wena wendlovu, bayede, bayede. Selihlehliselwe umhlazintathu kwezokwethwasa icala lokuzama ukubulala, ukuphazamisa ukusebenza kwengalo yomthetho nokusebenzisa isibhamu elibhekene noBellarmine Mugabe nasolwa naye uTobias Matonje. Kuke kwaba nokubambezeleka kwecala ngesikhathi abasolwa ababili okuyindodana yowabe nguMengameli waseZimbabwe uRobert Mugabe kanye nasolwa naye behanjiswe enkantolo yaseRandburg esikhundleni sokuthi baphuthunyiswe enkantolo yemanje yaseAlexandra. Ekuveleni kwabe enkantolo kubese kwengezwa amacala amabili phezu kwabo. The state is opposing their immediate release on bail. The state still needs to do the profiling of both accused persons, to also check their status in the Republic of South Africa,
But anyway, be that as it may, so the defense will indicate whether there's a need for Miller. Indeed, it is their call, by the way. So at this stage, the investigations are not done. Ummeli wendodana kaMugabe uthe okwamanje abakwazi ukuchaza ngamacala engeziwe ngoba akukho okuningi asekukhulume nommangalelwa kanti basanike ithuba amaphoyisa lokuthi aqhubeke nophenyo. We can't speak too much on that at this stage. I mean, it's something that's only just been brought to our attention. We still need to take instructions from our client. As the prosecution stated, the investigations from the SAPS are still ongoing. So we're still waiting for those to be finalized so that we can then, of course, consult with our client, take instructions, and then take the necessary steps in order to deal with our client's matter. Bobabili abasolwa basazogcinwa esitokisini kuze kuba babuyele enkantolo mhla zi-3 ngenyanga ezayo. Iphini lomkhuzi wamaphoyisa elisamisiwe esikhundleni uLieutenant General Shadrack Sibiya wethula ubufakazi obugcine esebushayisana phambi kwekhomishana kaMadlanga namhlanje. Ubephekwe ngembuzo einsolweni zokuthi wahlomula ngesipho sezinyamazane zohlobo lwempala ayinikezwa usomabhizinisi uVusimuzi Cat Matlala osolwa njengesigilamkhuba esingene sagamanqe phazamiseni ukusebenza kweinhlaka zamaphoyisa kanye nezobulungiswa. uSibiya uqale waphika phambi kwesithangami sekhomishana ukuthi wake wanikezwa isipho sezinyamazane zohlobo lwempala zivela kuCat Matlala. Kuthe uma sekudalulwa eminye yemlayezo yeWhatsApp ubesekhuluma ngefani nempendulo yakhe yokuqala. So say, well, yes, you realized that, and so your way of dealing with it was to say you're not going to accept delivery from a service provider. But then when you're taken to the evidence which shows that there was delivery and that there are impala on your property, coincidentally, after the date of delivery, as we see from the chats, then you say that the Zimbabwean gardener went and procured it for you. So that's what what I am putting to you about the inconsistencies. Inselele ubufakazi obuqoshiwe abuchaze ngokuthi iphimbo elizwakala kulemlayezo akulone lakhe nathe kungenzeka ukuthi kwenziwe ngezinto zobuchwepheshe besimanje. About the evidence leader, because she selectively chooses portions that she thinks could only address what she wants to achieve, but also deliberately choosing to ignore the fact that Mr. Matlala raised an issue and said, I have a problem with this recording. This is not my voice. It was AI generated. Sekhomishana siyaqhubeka kusasa. Njengamanje undunankulu waseGauteng uPanyaza Lesufi wethula inkulumo mayelana nesimo sesifundazwe eNazareth eningizimu yeGoli. Mbukeli ake sicoshe bukhoma inkulumo yakhe. New job seekers in that area. This new steel factory has also brought the latest technology in the steel manufacturing to our shores. The 9th investment is the proposed direct reduced iron steel again. This plant is located in Lesedi local municipality. It represents a major industrial investment with the potential to create additional 1,000 permanent jobs opportunities once fully operational. The 10th investment, and this one excites us. We are now positioned to establish the Gauteng Dry Port, which Ikhulu ebeyiphathiswe ukuvikela ubuqotho bomnyango wezasekhaya kuthiwa ziguqule izikhundlo zazo zaba inhlelo zokwenza inzuzo. Umbiko wesikhashana weSIU uveze ukuthi izikhulu ezimbalwa zomnyango wezasekhaya ezisolwa ngokungabi iqotho zithole imali engaphezulu kwezigidi eziyishumi zamarandi kubantu bakwamanye amazwe ngokungemthetho.
Umuntu owahlaba umkhosi wadalula ukuthi kunabadabuka emazweni angaphandle abangena kuleli ngokungemthetho futhi bathola amaphepha ezimvume njengabantu abazokhoseliswa kuleli. Lezi mvume zazisetshenziswa ukufaka izicelo zokuba bathole ubuzwe bakuleli, kanti lokhu kwaholela ekutheni SIU ithole umyalelo wokuphequlula emahhovisi amahlanu amukela abantu abafuna ukukhoseliswa. Inhloko ye-SIU ithi ukuhlaziywa komakhalekhukhwini kuveze ubufakazi bokukhwabanisa kanye nezenzo zenkohlakalo. Analysis reveal communication between officials and foreign national, with payments via e-wallet ranging from 500 to 3,000, facilitating the unlawful issuing of permits and visa to unqualified individuals. Uthole nangomkhonyovu ohleliwe othinta nabaholi bezenkolo abadumile bangaphandle okubalwa kubo uShepherd Bushiri noTimothy Omothoso okusolwa ukuthi baxhaphaze uhlelo lwezokufuduka kwabantu besebenzisa izincwadi zomgunyathi emishado yokuhlomulisana phakathi kokunye. The SIU has helped us indeed to shed light into the deepest and darkest crevices of these processes. By exposing both the alleged perpetrators and the systemic loopholes that enabled their manipulation, Home Affairs has now been empowered to take decisive action against perpetrators who have gotten away with misconduct for far too long. Kusukela ngo-2024 seqoshwe izikhulu zomnyango wezasekhaya ezingama-55. Ungqongqoshe uSchreiber uthi amavisa angaphezulu kwezinkulungwane ezimbili akhishwe ngomgunyathi angase ahoxiswe. Mbukelo kwamanje sathi qhu ngapha ngaseyitolo kanti uma ngabe sibuya sokuphathela udaba oluthi At this stage, we have evidence linking the suspects to the crime and also that they have a case to answer. Inkantolo yamantshi yaseMbombela eMpumalanga idedele ngebheyili abasola abahlanu kwabangama-36 ababhekene necala lokukhwabanisa igidi engaphezulu kwekhulu emnyangweni wezemfundo waseMpumalanga. Sekubingelela siphinde sikwamukele mbukeli mangabe usanda kungena asikukhumbuze ukuthi lezi indaba ziyatholakala ku-YouTube na ku-SABC Plus. Ungena nje kuze uyicinga amagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola ngomnjalo bazo. uCauline Makhubele usesulile njengelungu lePhalamende leqembu umkhonto wesizwe. uMakhubele wasuswa kwesokuba usotswebhu omkhulu waleli qembu esishamthetho sikazwe lonke ngenyanga edlule. Encwadini ayibhalele umholi weqembu futhi owabe umengameli wezwe Jacob Zuma, uMakhubele uthi ngemva kokubhekisisa izinto ukholwa ukuthi ukwesula kwakhe njengelungu lePhalamende kuzokwenzela ubulungiswa labo abamelele liqembu ePhalamende, kanti mhlawumbe angasebenza kangcono kwenye indawo ehlukile. Encwadini yakhe ubalule ukuthi uzogcina emsebenzini ekupheleni kwephezulu, kanti ke akacacisanga ngokuthi ngabe uzolishiya yini iqembu noma cha. uBrown Mkhotsi uzovela kusasa phambi kwekomiti lasePhalamende eliphenya ngeSAPS ngemva kokunqaba ukuvela phambilini ekhala ngezokuphepha. Umphenyi uPaul O'Sullivan yena uzobuya kuleli komiti ngolwesine. Le komiti yesikhawu idibene ngelokuqulunqa umkhombandlela emva kokufumana ixesha elongezelekileyo ukuba liqoshelise umsebenzi wayo. uBrown Mkhotsi ngelinye lamangqina abalulekileyo kulomsebenzi. You would have noticed that we have not provided a statement up to date because of continuous difficulties contacting Mr. Mkhotsi and also in or during the course of last week he sent to us a letter that he received from the Madlanga Commission of Inquiry, actually requiring his attendance from the 23rd of February through to the 27th of February, which was a direct clash with us requiring him to appear. Umongameli Cyril Ramaphosa naye uza kuthunyelwa imibuzo engaphaya kwekhulu amakayiphendule. Intatheli yeNews 24 uKaren Mon kwaye neDaily Maverick uMarian Tham bafake isicelo somthetho sokuba
oyesakuba yingqonyela yamapolisa uGumutso Phahlane aze nobungqina kwizithyolo ezazijoliswe kwezintatheli kubungqina bakhe. Usihlalo wale komiti uthi ezintatheli mazinike ubungqina ubuqu okanye bafake amaxwebhu afungelweyo. Kusenjalo umnumzana uPaul O'Sullivan yena uza kuphinde avele ngolwesine kule komiti. Kwiindaba ze-SABC Dingubulelani Philip eParlamente. Le mantshi yasembombela eMpumalanga idedele ngebheyili abasolwa abahlanu kwabangama-36 ababhekene necala lokukhwabanisa igidi engaphezulu kwekhulu eMnyangweni wezeMfundo waseMpumalanga. Abasolwa ababoshwe izolo ophenyweni oluqhubekayo lwenkohlakalo yethenda lezigidi zamarandi ngaphakathi eMnyangweni wezeMfundo eMpumalanga babhekene nezinsolo zamacala okukhwabanisa ukweba kanye nokushushumbisa imali kanye nokwephula umthetho wokuphathwa kwemali yabakhokhi bentela. Phakathi kwababoshiwe kubalwa izikhulu zikahulumeni nabahlinzeki bezinsiza abaxhumene nezinkampani okusolwa ukuthi zahlomula kulezi zinkontileka zamathenda akhishwa ngendlela engekho emthethweni. Namhlanje inkantolo ilalele izicelo zabasolwa abahlanu kuphela bebe nezicelo ezikhethekile okubalwa esomsolwa ohamba ngesihlalo sabaphila ngokukhubazeka onikezwe ibhayili kanye nowesifazane onosana olusanceliswa. Court was informed by a court official that there are some of the accused persons is not well and one is in a wheelchair. Umbuso uthi kulindeleke kuphinde kuboshwe abanye abasolwa kuleli cala. Was that as the accused appear on the charge sheet, their bail applications would be heard unless there were exceptional circumstances. Abasolwa abangama-41 bebephenywa uphiko lwama-Hawks kuleli cala kanti kwamanje kusaboshwa abangama-36. Uphiko olusheshisa amacala omphakathi luthi lusanelisekile ngendlela leli cala eliqhubeka ngayo. We have evidence linking the suspects to the crime and also that they have a case to answer. Icala kulindele ukuthi libuyele enkantolo kusasa lapho kuzophindela kulalelwe khona ezinye izicelo zabanye abasolwa. Lihlehlele umhlazi 3 kuNdasa icala labasolwa abayisithupha ababhekene namacala afaka phakathi ukuphanga kanye nokubulala umshayeli we-e-hailing mhlazi 10 wephezulu. Bebengangoboya bendlovu abantu ababezokwethamela undabuzekwayo wecala lalabo abasolwa ngokubamba inkunzi baphinde babulala umshayeli walezi imoto ezikhokhelwa ngebanga esezilihambile uIsaac David Sattlet. Abanye balabasolwa kuthiwa bachofa omakhalekhukhwini babo bayibiza le moto njengenjwayelo kanti umshayeli ucushelwe umgoga wathi seshayela ebhekela kwakuthiwa abasolwa baya khona endleleni bamvukela eswini njengotshwala bamenza isilo sengubo. Imoto kanye nesidumbu sakhe kwatholakala ngalo lolu suku. Oyedwa kulabasolwa wayinikela yena emaphoyiseni kanti abanye bakhalelwa amasongo kaSigonyela ngemva kokuthi abakodlodlo bephuma inqina bebathungatha. Ummeli womndeni uthi abenemi ngokwenzeka enkantolo namhlanje. The family is not happy. They've been thrown into a mourning state and they want the culprits to be brought to book as soon as possible. Any form of delay that is unjustified throws them into a more deep mourning state. Lo mmeli womndeni uthi abafuna ukuthi isisulu sehlelwa yilo mshophi ngoba singesokudabuka eNigeria ngoba ngalokho kobe baphehla udungunyane kwaba isigameko nje sokuphanga esingenzeka kunoma ubani. I do not want to say that Isaac was particularly targeted because he's a Nigerian. I would say that he is just someone who was trying to fend for himself and these are pure crime. Uma kusombuluka lenyanga ezokwethwasa uNdasa abasolwa kulindele ukuthi baphelele bonke ngothi lwabo kule nkantolo ukuze kuzoqhubeka icala. Igama lami nguCalvin wakwaDludla. Endabeni ze-SABC ngibika ngisePitoli. Kwezemidlalo iKaizer Chiefs ithi usekude ukuphela umbango wesicoco seBetway Premiership njengoba leli qembu linemidlalo emibili emqoka kuleli sonto. Kusasa lizotholana neStellenbosch FC bese kuthi ngomgqibelo ingqubuzana neimbangi zaseSoweto iOrlando Pirates. Yizi Chiefs nomdlalo omkhulu nezimbangi zayo Orlando Pirates ngempela sonto. Leli qembu lizobheka ukunqoba umdlalo walo wakusasa neStellenbosch enkundleni FNB eNazareth.
amakhosi adlala kangcono kule season ngemuva kokuqeda sendaweni yeshumi ke season edlule. So we are taking each game by game, each game as a cup game. Now today we have only Stellenbosch in our mind. We think only about Stellenbosch. We think only about the game of tomorrow. Then when we finish the game of tomorrow, we'll start to think about the derby. But for us, every time we are managing every game, game by game. I think obviously after the last game, we had to reflect and see what we did wrong, what we did right. And at this point, I think this game is very important because I think now we're going to the last bunch of games, so we know what's at stake. Amathikithi eSoweto Derby athengiswe wonke esikhathini esingamahora ambalwa. What's encouraging to me is the fact that the club with stadium management as the venue authority, we made one firm decision, and we can't allow the fake ticket holders and overcapacity to dictate the game day for us. Umbango wesicoco se-league kulindele ukuthi uqhubeke kuze kube umdlalo wokugcina wale season. Sithathe ke qhu ngapha nje ngaseyitolo sizobeke kodwa sesikuphathela umhlahli wesimo sezulu uma ngabe sibuya ekhefini. Leso simo sezulu ke siza nomkhushulwa wakwaMsimanga. Kwaze kwentokozo mbukeli ukuthi siphinde sihlangane njengoba sisho sithi sekhona le weather system sithi phecelezi i-cut off flow ikakhulukazi engxenyeni ke esenkabeni yezwe uma ungena lapha ko Northern Cape amathuba athanda kuba makhulu kakhulu ke uyothi ngqi lapha eEastern Cape kanti ke angamakhulu ngokuphakathi entshonalanga naseningizimu yalapha kwaZulu Natal sisho sithi ke phansi amaphaphu moya ngaseGauteng amathuba athanda kuba mancane makhulu futhi mongena entshonalanga kanti ke mongena lapha eKapa cha lingathanda nje ukusikaza ngamafu kanti ke masihlabela phambili siyobheka usuku lakusasa le weather system iyangena lapha eEastern Cape sangena namakhulu kakhulu ke amathuba emvula lapha koGqeberha nasengxenyeni ke esenkabeni yongena kwelase Freestata uyongena lapha ko North West uyongena lapha kwaZulu Natal asemakhulu amathuba la silindele khona inkungu yasekuseni kanti ke mancane kodwa mawuyongena lapha eMpumalanga sisho sithi inkungu yasekuseni nje futhi ke esingayilindele okhune lapha ngasentshonalanga iSouth African Weather Service iyasikhipha isixwayiso esilapha kusigaba sesihlanu sokuthi lezi imvula ke zingathanda kuba nomngozi umoya kanjalo nesichotho kwezinye indawo singakulindela nje kwezinye indawo uthanda kuba namandla kakhulukazi ke enkabeni Northern Cape uyongena lapha ikakhulukazi Eastern Cape isigaba sesihlanu kulezo ndawo kwezinye indawo cha nokho isigaba sesine kanti ke masihlabela phambili siyobheka kusasa singalindela isigaba sesibili kulezo ndawo sesixwayisa kakhulukazi ke lapha kwelase Freestata ko North West ongena kwaZulu Natal kanjalo nakwezinye indawo ezilapha Eastern Cape kanti ke masihamba siyobheka amazinga phansi imvumela ngithi ke lithande nje ukuthi lifudumale kuzo zonke indawo ezingasokhuni koThekwini ko Richards Bay nokho lingaphakathi nje mawungena ke engxenyeni senkabeni awubheka mawungena enyakatho lithanda nje ukhahle singubo imvumela ngithi mbukeli ngokuphamo entlavelanga kuyashisa lapha komhlaba yalingana komanguza kongwavuma nokho kwezinye indawo lapha kwaZulu Natal lingathanda ukufudumala phansi Eastern Cape lingafudumala nje kuba uphola lapha ko Craddock siyongena ikakhulukazi ko Bloemfontein lipholile Gauteng lipholile lifudumala ngongena eMpumalanga siyongena ko Aphintini lithande nje ukufudumala kanjalo nako Calvina nokho mongena lapha koVustile nakhona ngingafudumala mbukeli ngivumele ngigoqe ngithi ke ngiyayithetha indaba enobusuku obuhle. Usale kahle.